Nanku umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1. Le incwadi encane ngiyibhalele umama odayisa emgaqweni ukuze abeke isinkwa etafuleni ekhaya. Ifundeka kanje. Dear Gubhela, emva kwesikhathi eside sophenyo sigcine sitholakele isitha somuntu omnyama ukuthi uyena umuntu omnyama uqobo. Uyazinyanya uzinukela kambi nangokwephunga. Ufakazi walokho ukuthi makathola imadlana encane uncamela ukuyothenga ezitolo zabezizwe kunokuxhasa omunye umuntu omnyama. Uthi uncamela impahla zokwembatha ezinegama lekhehla lomlungu laphesheya kunokuthenga iskipa isibhala isithakazelo sakhe ngoba nakho sithunga omakhelwane. Bathi ngcono iklabishi lase supermarket kunaleli edayiswa yimina emgaqweni engondla abazukulu abayishumi ngemali engiyithole lapho. Makwenzekile wathenga kumina umuntu omnyama ucela isaphulelo kanti mayethenge kwabamhlophe uthi kulungile bengawugcina ushintshe mayekhuphula imendlela ngoba nalezi ithele ngiyidayisa lapha seziyabola. Abantu abathengi sengisengicabange khona ukudayisa ngesithelo ngoba sona sithengwa ngokusheshsha futhi kasiboli. Ubaniko ongathenga umzimba wesalikwazi kulezi insuku kunzima kwesinye isikhathi liyashona ilanga kungathenganga umuntu agibelela mahala imali yamatekisi iyakhuphuka isibalo sabantu abathengayo siyehla awushwele simakade sithatha imali esisebenze kanzima emajalidini siwasha ikhini zangaphansi zabohlanga mase siholile siphinde leyo umnotho sokuphindisele kubo. Uyazinyanya umuntu omnyama ndodana uyazinukela futhi nangokwephunga. Le incwadi encane ngiyibhalele umama odayisa emgaqweni ukuze abeke isinkwa etafuleni ekhaya ifundeka kanje. Sifundiswa odokotela nabameli ngalabo banana notamatisi labo thubhobho bayikhipha imali yokubhalisa ingane enyuvesi emasontweni adlule ngike ngaboshwa ngiboshela ukuthi kanginayo imvume yokudayisa emgaqweni kodwa abadayisa idakamisa bayaziwa kodwa benziwa lutho kazi ubaniko obulalizwe phakathi kwethu kunzima umntanami yenqaba ukuthi ngize emhlanganweni wabazali esikoleni ngoba nakho ngishile akazi ukuthi ngasha ngihlenga yena mzukwane shiswa nomuzi kuthiwa siyathakatha hey ngoba mawuhlupheka usumdala abantu bavele bekusole ngakho ukuthakatha kuphela umzali wakho usamzali wakho noma engavuza amathe eba uhlanya mthande njalo ungazenyezi ngoba khona abafisayo ukuba nabazali pho-ke umuntu akavuswe ethuneni maseshonile. Le incwadi encane ngiyibhalele umama odayisa emgaqweni ukuze abeke isinkwa etafuleni ifundeka kanje. Kuphela kungani sihluleka kangako ukuxhasana kungani nithenga kwabezizwe sikhona singabakini sadonselana phansi esikhundleni sokukhuphulana singabantu abamnyama yithi esibaningi kulelizwe kodwa kasibambisene ngazi soyinqoba kanjani impi yabezizwe masisahlakazeke kangaka babolo banana etafuleni bebeshoda ngabantu abazobathenga ebekumele bebathenge bancamela ukuyothenga kwabezizwe. Izolo umuntu bewumuntu ngabantu namhlanje injabulo yomnyama ukubona omunye omnyama ehlupheka. Nina nifike naphuca umnotho maseniwutholile seniwuphindisela kulaba abaniphucayo angisanithembi nalomhlaba enikhuluma ngawo nithi ngiyawufuna hleze nawo maseniwutholile nizowuphindisela kulaba abawuthathayo. Le incwadi encane ngiyibhalele umama odayisa emgaqweni ukuze abeke isinkwa etafuleni ekhaya ifundeka kanje. Ndodana iyizelezi imfundo yenu mayinganivula umqondo ukuthi masibambisane lishonile ilanga masivusa umnotho womuntu omnyama qhula zasha amadoda adla uphuthu lesisaga ebesikhuzwa obaba beni mabebambisana okuthize hleze masingakhuzwa yinina seningasibhimba ngoba ukubambisana nokuzwa ngendaba sibona nanka namathuba emisebenzi ayaphela. Ningahambeli kude ngoba ningathi nidayise nathi emgaqweni amaklabishi neziqu zenu zasenyuvesi. Uyazinyanya umuntu omnyama uyazinukela nangokwephunga kuphela ngangilwi kuyisicelo anothenga kuphela nakuthina nizobe ningalahli. Nasi isithombe sami ungifakele enkundleni zokwexhumana hleze kuba khona ozongibona bese yathenga. Ngizwile nalapha enkundleni zokwexhumana ukuthi ayehla ama-likes mawukhuluma ngebhizinisi lakho ayakhuphuka kuba nesasasa mawukhuluma ngocansi. Ngasi sisizwe sinjani iy'ngane zethu zifundile ziyasebenza kodwa imali yazo ziyayiphuza emakhaya kungadliwe mase sidakiwe zibuye zizosishaya zisifuna ukudla awushwele simakade. Le incwadi encane ngiyibhalele umama odayisa emgaqweni ukuze abeke isinkwa etafuleni ekhaya ifundeka kanje. Kodwa nathi siyahlupha ngaphambi kokuba sikhale ngokungaxhasa amabhizinisi lomuntu omnyama bekumele sikhuphule uzinga. Abantu abakwazi ukuthenga kuthina ngoba nakho besidabukela ngemali abayisebenze kanzima. Igama lomnyama singalisebenzisa ukucasha ngesithupha masikhuphule izinga masenza umkhiqizo. Inkinga siyasaba ukukhuluma iqiniso ngoba solahlekelwa abangani bethu bamanga. Awusho weGubhela wena wagcinani-ke nje nokuthenga uswidi emgaqweni? Sengathi indlu yegagi yanetha ngase ngishawo nembeza ngisakwazi nokuqhubeka nencwadi ngcono ngiyothenga sengiyoyiqedela mase ngithengile. Nanku umbhalo ngokaGubhela
chapter 1 verse 1.